Lamakundwana yazonda we. Amakundwana yazonda. Lamakundwa. Ngiyawashaya Lamakundwana yazonda wona. Amakundwana yazonda. Ngiyawashaya Lamakundwana yazonda we. Amakundwana yazonda. Lamakundwa. Ngiyawaqoba Lamakundwana yazonda wona. Amakundwana yazonda. Sanibonani. Bafowethu lo nibingelelayo Ibheshu. Ulindo kuhle wakwaSibiya eMnambithi ekuvukeni la ngidabuka khona. Ozalwa uMadlamini. Kanti agcina lapho ubuya bomzulu kaMamkhonza. Bafowethu njengoba ningibona ngilapha ngizoncenca bonke abangakithi abakhela indawo yaseMnambithi, ngincenca uMhlumayo, ngincenca uNtshele, ngincenca iTholeni, ngincenca iCingi, ngincenca iElfali, ngincenca iFalkopo. Iphinde futhi ngizoncenca ikuvukeni yonkana, ngincenca iZakheni, ngincenca iSanchez. Bafowethu ngithi zonke lezi ndawo nengabalekanga, zonke lezi ndawo oTholeni. Bafowethu ngithi ngomhla 23 inkulu indaba iseMnambithi ekuvukeni ngaseholweni epolice station. Police station eholweni. Inkulu indaba bafowethu ngicela bafowethu sonke sipheleni khona. Sizoyibona Ibheshu lidlala. Baningi abaculo behlaba hlosile babekhona laphana. Iyobe ikhona inkosi yamagcokama. Eyobe khona amageza ezekhomanda. Uyobe khona uMabutho, babe khona uSigabiso. Ziningi bafowethu insizwa ngabala ngaqeda babe khona leThofu waMpungosi. Zobe ziningi insizwa zangakithi zigqishile bafowethu ngithi so bafowethu ngicela sipheleleni sonke ngobuningi bethu sikwazi ukuthi sizobona ukuthi igundwane ligxotshwa kanjani. Angazi nayo indoda yasenquthu la engihamba nayo. Bathi usithole. Indoda yeshiko le. Ayi angazi ufuna ukubekana awubeke emva sithole ngizwe ufuna ukuthini. Sanibonani yonke sonke isifunda saseNatal South Africa yonke. Futhi hayi nami ngithi hayi ngingwaseNquthu nje hayi. Ngizobe ngikhona le ngiyalivuma Ibheshu futhi. Ngifisa nje ukuthi sibe khona sonke sileseke. Siqhubele phambili nomsebenzi wakhe. Angazi ukuthi sami magundaneni kodwa-ke ngeke ngize ngikhulume mina kakhulu. Ngiyabonga. Indumane-ke lekhuluma.